أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. From the Quran, man. Jayban. Now we are reading the Quran in Arabic. You see? In Arabic. Jayban. Quran in Arabic. Jayban. In Arabic. Original language. iQuran eyeza ngayo emhlabeni. Yingakho ngithi umfundisi ongi-challengeayo aze kimi ephethe i-original Bible. Mangabuza ne-Old Testament, uze ne-Old Testament ebhalwe ngesiHebheru. Yabona ngibonisa iQuran ebhalwe nge-Arabic. Uma ngabe uza ne-New Testament, uze ne-New Testament ebhalwe ngani? Ebhalwe ngesiGreek. Uma ngabe uza ne-Injile Isa lele lathunyelwa kuJesu, uze nalo libhalwe nge-Aramaic, ulimi lwakubo ayelikhuluma. Between Arabic and Hebrew. Nabi Isa, Yeshua wayekhuluma lolo limi lolo. Lalela uthi Allah uthini kuwe. Alam tara. Suratul Hajj, Surah 22, iverse 18. Allah uthini? Awuna mehlo. Awuboni yini? Alam tara, awuboni, awuna mehlo, ingqondo yakhe ayisebenzi. What? Anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi. Yonke into esemazulwini nento esemhlabeni idumisa uAllah. Iyazithoba, iyazehlisa ngaphansi kwentando kaAllah. Awukuboni yini wena lokho? uAllah uyakubuza. Washams, ngisho nelanga linendlela elidumisa ngalo, elidumisa ngayo umdali walo. Walqamar, nenyanga inendlela edumisa ngayo umdali wayo. Ukuthi kanjani akufuni wena bheka ukuthi wena umdali wakho umdumisa kanjani. Wanujum, neinkanyezi kunendlela ezidumisa ngayo umdali wazo. Waljibal, neintaba njengoba uzibona nje intaba uphumela ngaphandle ubona intaba, yindlela leyo ntaba leyo edumisa ngayo umdali wayo ongayazi wena ngeke uyibone ngoba uyona intaba. Kodwa oyidalile uyakutshela ukuthi inendlela engidumisa ngayo. Washajar, ihlahla njengoba uyibona inyakaza zivunguza umoya amagatsha nyakaza ini zinendlela ezidumisa ngayo umdali wazo. Manje wena waye ungafuni ukudumisa umdali wakho ngoba nawe isidalwa njengesihlahla. Isihlahla sedumisa, wena ufuna ukudumisa. Wadawab, nayo yonke into ehamba ngeenyawo. Yonke inhlobo yesilwane ongayicabanga. Wena ongelona ikholwa, wena ongelona iMuslim, le ngulube leyo inyanya kangaka ingcono kunawe ngoba iyamdumisa umdali wayo. Le ngulube wena oyinyanya kangaka ingcono kunawe ngoba umdali wayo iyamdumisa. Leli phela lelo wena olinyanya kangaka olishanga idumu nempukane la endlini lingcono kunawe wena ongelona ikholwa ngoba iphela nempukane kuyamdumisa umdali wakho. Akusho mina, kusho okudalile. Shilo ngathi ngifunda iQuran naye. Wa kathirun minan nas, nabantu abaningi abadumisa uAllah abafana nathi. Alhamdulillah. Wena oyiMuslim always say alhamdulillah, indlela esidumisa ngayo Allah. Praise Allah ngaso sonke isikhathi. Allahu Akbar. uAllah uyakupraise wena oyiMuslim, wena omdumisayo. Wakathirun haqqo alayhi al'adhab, nabanye futhi abaningi ngokweqiniso abahamba ngesijeziso sika Allah, abalindo isijeziso sika Allah esibhlungu. Laba bangafuni ukumkhonza bazi kahle ukuthi lokho abakukhonzayo akubadalanga. Allah says, "Waman yuhinillahu fama lahu min munkar." uAllah, ngihlale ngisho ngithi labantu abangikhonza uAllah mayesebaveza esebabeka obalo kwempahla yembuzi, ayikho into engalifihli ihlazo labo. Njengoba ngihlale ngwaveza nje amahlazo abo ukuthi lento la bayikhonzayo ayikho, uAllah mayesekuveza awuvezwa yimi, uvezwa umdali ngoba udalwa ngayimi, udalwe umdali wakho. Kodwa uAllah uthumela mina uthi Ismail Mbatha, manje Mzwandile Nhlakanipho, mveze manje lo bambona abantu.
Sorry about that. Mveze manje lo abantu sengifuna ukuthi manje bambone ukuthi lo uyinhloboni kaPende. Usukungavezwa yimi. Umdala uthi uzokuveza akubeke kanje bathi abesuthi pepeneneng. Ubone izizwe zonke ukuthi wena kahle kahle umkhohlisi njengoba ngihlale nginiveza nje ukuthi nikhohlisa abantu. Uthi Allah isijeziso sakhe leso siqala ula emhlabeni uqala ngokukuveza kuqala akwehlisa isithunzi akukhiphe yonke lento leyo itshela ukuthi uyiyo akususe lapha phezulu akudicilele phansi akuveze ubone umhlaba wonke ukuthi wena kahle kahle unhloboni kaPende. Uthi Allah mina mase ngikuveza mina mase ngikwehlisa sengikususa mina sengidicilela phansi akekho umuntu ongakunikeza that honor akekho umuntu ongabuya abuyisa isithunzi sakho back never ngeke ngoba usuke sowehlisa umdala uqobo lwakhe. Inna Allah yaf'alu ma yasha. Allah wenza konke akuthandayo ngendlela yena efuna ngakhona ngesikhathi yena afuna ngaso kulo nalo athanda ukumehlisa uyamehlisa angafuni ukumhlisa owehlisiwe uyamkhuphula. Yingakho Allah ethi mawuzikhuphula ngizokudicilela phansi uma ngabe uzehlisa mina ngizokukhuphula. Basobhake vula ingqondo. Akumina umdali uyo onivezayo kubantu banibone ubunjalo benu. Sengathi Allah ngasivula ingqondo asivula amehlo. Akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.